ukusuka ku1 kuya ku10 ekuthembekeni onakho nasekuphilisana kahle nabantu ungazipha abantu ukusuka ku1 kuya ku10? Asikubekelele mbukeli lapho ngasekhaya igama lami nguThabisa uqumba amaqumba lalaqumba isela lentaba umbhinyilika into abathe beyivimba ngapha yaphuma ngapha abathi beyivimba ngapha yaphuma ngapha umavinjwa nge1000 umavinjwa nge10 umavinjwa ngenkulungwane jumping castle bukhoma ngaphansi kwechannel enkulukazi uhlanga media sibamba lapha ya ku YouTube qinisekisa ukuthi uyawuncafaza usubscribe mawusiqala namhlanje ukusibukela wenza isiqiniseko sokuthi ngasonke isikhathi uhlezi uyawathola ka notification ayikhokhelwa lento ekuthiwa ukusubscribe eyokuthi ngasonke isikhathi makhona into esiyipostayo uthola imessage esho ukuthi khona into abayipostile ukugijima uhambe uyobukela phesheya kwelwandle siyanibingelela emazweni aseAfrika siyanibingelela wonke amalokishi aseningizimu Afrika siyanibingelela wonke amahostela aseningizimu Afrika siyabingelela kona wonke futhi ama province aseningizimu Afrika siphinde sibingelele futhi kubona wonke amakhaya aseningizimu Afrika sibingelela omdala omncane ophakathi nendawo onjani siyabingelela kuzona zonke inhlaka sibingelele wonke amaphoyisa akhona amadoda sibingelele wonke othisha abakhona sibingelele uma social worker sibingelele bonke abantu ababambile iqhaza nje ekuthenini izwe laseningizimu Afrika libe lento eliyiyona namhlanje sinolunye utalatiyana namhlanje sinolunye utavatava sayibambile awu bafethu nzima indaba yemjolo ihambe ishaya inhliziyo ube mayikushaya inhliziyo kanti sekunento eseniyiqalile mhlawumbe niyaganana so uthola soshayeka inhliziyo kuvela ubonakala engazuthi lento ebengithi ngiyayiqala ngiyazisola ngayo ake sihambe siyobona ukuthi ke mhlawumbe sibakhipha kanjani lolu talatiya ababhekene nalo asikubikelele mbukeli lapho ngasekhaya igama le channel uhlanga media kanti igama le show iwhy mina ebantwini bebonke ngani ukhetha ukuthi ke lobu buhlungu obuzwise mina namhlanje sinolunye utavatava no talatiya ngonjalo siyakubingelela sakwamukela sesohlelweni molweni bhuto unjani ndiyaphila njani bhuto philila khonto sisubani ukupho wakamba bhuto bande lana ibongo ukuthi bese kuba khona ithakazeli lento kuthiwe mhlawumbe ama undosi uma inkomsengule yabo nithi nibo yimi bo uningani lokho mhlawumbe nasiqaphu lapha kwisithandelo yabo sibizi senemkengo nifani bande ndingumbande uzinze nina ke ngobe kuthiwa bendizothi ke ndungu maga ifani king endaweni because umbande wabo siyafunda uqathulisana ekhaya Eastern Cape elusi la uku ndise uhlala eThekwini ndihlala eTranis okay no man kakhulu dadewethu mina igama lami nguswakacele ishow lesi ukuthi why mina sibuza ufana la unomuntu ocele wayesesicha nakhona uthola ubi nje just but ke ufisa nathi ukuthi sikubuzo just ukuthi uchaza ngendlela eyini noma khona la kuqambela langa okay ngifuna ukuthi ekhaya ukhule uma nobaba bekhona ubabini belinjani labazali bakho bebethandana mama ntomkata so uthando kakhulu akaze kwenzeke because the time uthola abantu besilisa abahluphe mhlawumbe uthola sekune ngaphandle izisuma nenye izana sike sayibuka la izinsuku ekuthiwa honesty series zomunye umlisa ekuthiwa abaningi leyanto ihambe naseyilimazi yabo so ngifuna ukuthi kaze nikwenzeke kube mhlawumbe agcina siphumela phandle mhlawumbe kube khona true ukuthi uphumile
into ekanjalo. Hayi mhlambe ke ngendazi indaba zanto kodwa besila ke ngendlela ngandabona mama ekhomba utata yonke into kwabakumazi nje yodwa ayikho mhlambe umndeni nokuphathina noma kumeza inhlobo mama bemphethe kahle bachithelana zabathi yeah ma so ukukhula nje kwenzeke nemhlanje wesilisa kodwa hey upha lapha nalapha ngangathi negenge kwethu nje negenge kancane kwethu ukukhuzwa nesikhamzi izinto besifazana so sengifuna ukuthola awulambi ex ewagcina uyi cheating izange banso cheating nomntwana nana naye sachi I think mhlawumbe sasikaba na cheat awachisa wachitha but kuwena kwakupeya ukupeya yabo but ke umuntu esikhulu yabo ndayibona kuyinto errong kakhulu ngaleso sikhathi waso hamba ke ngiqale leso ukhulile manje ukuthi sekuyaba nomuntu wesilisa sengifuna ukuthola ngaleso sikhathi bakuphela waso le kwazi nokubatha lisa noma kwakuseyimanje hayi kwakuseyimanje yabo ngabe ikhonto ezisera pain usise umuntu yabo mhlawumbe ongathi imbi ngeshithi nje thing angifuni ngoba asikuye hambi kwenhle ukuthi umuntu akuthanda umuntu nje ongathi ingaholela ezipho onga masam seyanchithela masam yabona dizathi especially mhlawumbe still yabo ekhathini ebantwini yabo sekuzoba na usefuna sprite yabo so before unyanisile yabo since nje right thing anifuna right umuntu ophila manje mangamchaza ungamchaza ukuthi umuntu kanjani yamthanda kakhulu sinomntwana ngo yabo so ngumuntu orathi onphethe phethene kahle akabi khonto solayo ayenzibo say right like athi impilo ngeke uyazi so right yabo akekho umuntu perfect onphethe kahle oniyamsupport yabo uma ngelinye ilanga naku uzalisa umuntu wesifazana isimo ngasatha ayisingahluka lo yo ubona uba kungconya umuntu yabo ayi ngakum mewa mephindo okay ake mhlawumbe uchithile kangabalalile kodwa ndayazi nalonto siyohluka niyahlukana right ti bathanda abalalanga kalo awona kodwa bezolala ishuthi singakusho ukuthi ufuna ukumova on impilo yakhe ufuna unishiya ngisho ukuthi ayina ndaba kangaka umuntu uchithile yona kathi alale yabona mhlawumbe singayithetha hlukane ko yabo kodwa uba ndizomcela le naye umuntu akusenye mhlawumbe ukhona into yenza noma vele uyenze into wrong solo kwathi ngonso akazi mina ikhulumo iningi mina ngoba mhlawumbe nanga ongesazi futhi akaza kusona ngokwami uthi ukukwenza okwrong but akaza sona but ngeke size sigcile kuloko ukhona umuntu osibhalele but ngaphambi kokuthi ngikutshele ukuthi umuntu osibhalele ubani ngicela ungitshele ukuthi ekuthembekeni kwakho nasekuzwaneni nabantu nasekubeni neqiniso ebantwini ophila nabo ungazipha abani kusuka kwani kuyakuthena ngaziphuna 9 why dithembekele mosebantwini azange ndakenza izinto ezwrong emntwini zanavisa umuntu owrong into ebhlungu yabo akekho umuntu okuxabane naye nje mhlambe kule inyangana esikuzona ngabo wesilisa ngabo wesifazana akekho okay ngeke kwazi ke ngoba ukwazi ukuthina nomuntu
uxela ba like uthethe kakuhle kanti uyithethe ngendaba ubani xabene but ke no ngiyakuzwa umuntu okubhalela ukhona ke dadewethu but ngaphambi kokuthi nje sikhulume izinto eziningi ngiyafisa uqala umbone nanokuthi uze ukuthi yini ebangelela ukuthi asibhalele. Okay, Ngicela sibukele lapha kulesa screen. Sanibonani babukele emakhaya, igama lami nguThembekile ngowakaNgcobo. Namhlanje ngibhakelele uhlanga media mayelana nezinto umyeni wami azenzayo engayithandi. Manje sengiyabona ukuthi cha ngiyahlukumezeka emoyeni wami, mangithi ngiyabona isolution angiyitholi. So ke namhlanje ngibhalela uhlanga media ukuthi ngiveze izinto ezenziwa umyeni wami ezingezinhle ezingangiphathi kahle emoyeni wami. Ngiyabona ukuthi ngathi umyeni wami khona umuntu atshotshana naye eceleni. Manje mangithi ngiyabheka isolution angiyitholi, sengizame kakhulu ngithi ngiyakhuluma naye kodwa hayi ngathi solution angiyitholi. Uyamazi? Ndimazi, ngathi ndimazi but uqhelekile yabo, ndingisinamqhela. Yeah. Ukhuluma ngomyeni wakhe angazi mhlawumbe ungena kanjani ke wena but ukhuluma nje ngomyeni wakhe ukuthi kulezinto akafisa ukuyiveza mhlawumbe ezenziwa umyeni wakhe nestaff angazi ukuthi ungena kanjani kuyona yonke lonto leyo but ngicabanga ukuthi into ekuyiyona ezosikhipha kuyona yonke lemicabango esinayo ukuthi mhlawumbe simbize because ukhona around mhlawumbe akachaze because nawe umazi nama ngimazi ngokunjalo but mina ngisesenta ngilalela ama side ngendlela efanayo uyangithola. Okay, ngambiza ungambiza but kodwa usibizele qha. Siswa Yebo bhuti sanibona. yebo uyaphila. Ngiyaphila bhuti njani? Siyaphila. Usisi ubani igama nesibongo? Thembekile wakaNgcobo. Uthembekile uMaNgcobo. Sikhulumile nosisi. But mase simvezeli lokhuzana ivideo yakho wathi akakwazi. You understand, so angazi noma kuyiqiniso yini ukuthi akakwazi. Hawuthi angazi. Hayi mhlawumbe uyadlala noma mhlawumbe akangisithomba angasazi. Mhlawumbe mase ngibona live. Mhlawumbe ngenzeka ukuthi angazi ngoba phela ithombe sibuye siyi-edit yabo mhlawumbe usedidekile kancane. Okay. Sisami umbuke yamazi. Angimazi nje ngimjwayele kodwa yabo abantu bayafana ngekwazi. Like ubuso bakho bujwayele. Ngimjwayele mengimbona. It's about to go down. Ngifisa ukuthola siswami ukuthi why sila namhlanje because enkulumweni yakho ngiloko ngena umyeni akangena usisi. Why sila? Into esidala ukuthi silethe la ngiyebo baba uqinisile but nginomyeni. Manje past 2 months nje bengibona ukuthi hayi cha izinto la indlela ayisahambi kahle. Ngithi ngiyabona umyeni wami usebuya late, ngithi ngiyabona ngale insuku ngazi kahle ukuthi mhlawumbe uoff athi hayi cha uvele kwathiwa ngize ngizongena overtime. Awuzwana nalento. Ngizongena overtime. Mangithi kodwa ngibuza mhlawumbe abangani bakhe bathi bona hayi buthina sisebenza. Xa yekuthi hayi bokwenzakalani. Kwathi ngolunye usuku nje ngihlalele ngeza yena ngale kamereni. Ngathi hayi awuthi ngivele ngiyithatha ifoni yakhe ngithi content mangithi ngiyabuka hayibo. Noma ngathiwa kuyafana. Ayayikho into nje. Mangithi ngiyabuka sis hayibo. Engathi lento ikhona futhi engathi sinesikhathi iqalile. Manje ngiyabona ukuthi hayi cha kuya ngokushuba. Ngathi hayi awuthi ngeke ngithathe inamba. Mhlawumbe ngithi ukumfonela intombazane ngeke ngibuza ukuthi hayibo lento engiyibonayo ngabe iyona yini noma mhlawumbe amehla amadlala ngami. Kwenzakalani la efonini? La efonini ngazi ukuthi ubhuti umyeni wami usebona nale ntombazane le. And mangithi ngithatha ukubheka le ntombazane le hayi ukuthi angiyazi ngiyayazi. And futhi ngathi nomyeni wami uyayazi. Okusho ukuthi kahle kahle angazi noma mhlawumbe bajoyela mina kabi noma mhlawumbe le ntombazane ngithatha kancane angiunderstand ingakho ngaze ngakhetha ukuthi ngithatha inamba yakhe ngeke ngiyibuze ukuthi kahle kwenzakalani la. Siswami Bhutom. Ukufonela usisi ukhona umuntu okwakufonela ekhuluma ngomyeni wakhe. Inkinga iqala lapho ke wesisi. Siqala lapho nje izinkinga. Ekuphikeni into yaziyo. Yebo. Ngoba asisho ukuthi uthandana naye noma sibuza ukuthi ukwakufonela yini lo miyeke umyeni wakhe usisi lo kwakufonela wena. Izona fonelwa nguye. Izonifonela ntoni kona? Usisi ngaye ngamfonela cabanga ukuthi futhi kwakuyi weekend.
nakhona ngingalwi naye usisi ngimfonela nje kahle ngimcela ukuthi sisi wami sengibonile futhi sengiyazi ngiyacela yeke lento oyenzayo ngoba manje sineyingane lento le ayilimazi mina kuphela izolimaza nezingane njengoba ngisho ukuthi kuningi osekushintshile la ekhaya nendlela ebesijwayele ukuthi sibe happy ngayo asabi happy ngayo kancane kancane umyeni wami uhlezi ebhizi kancane kancane umyeni wami uhlezi ebhizi manje ngiyamtshela usisi ukuthi hayi ngiyacela ngoba manje inkinga futhi uyasazi ngiyacela abantu ukuthi lento le ngicela uye angilwi naye kodwa bengicela ukuthi ngicela abayiyeke lento abayenzayo iyangihlukumeza hayi futhi kancane. Imake siswami unomuntu ubaba wengane uyakwazi lokho sesifuna ubaba wengane? Yebo ngiyakwazi ngiyamazi nje ubhuti. Ubaba wengane yakhe ngazi? Yebo ngiyamazi. Okay. Yini esikwenza ukuthi uphume ngoKhoba Road ube nobudlelwane nomunye umuntu ekubeni khona ubaba wengane? Yabona into ayithethayo andiyazi yena malungisa indaba zakhe nendoda yakhe. Imake besisi. Uke wakufonela ngicela yabona mina ungenza ngikubone umuntu onamanga kuyona yonke into oyishoyo. Yabona mawuphika indaba yokuthi umuntu nangi phambi kwami uthi uke wakufonela kodwa wena uthakaza kufonela. Lonto ingenza sign yokuqala leyo engenza ngikubone ngathi umuntu onamanga. Endifonela phi? Ufonele kaphi ewashini efonini ufonele kaphi ebulukweni ekhanda ufonele kaphi? Hayi. Kuyafonela ekhanda nawe bhuti ngeke kalo. Cha ke phela ngizothina ngithi uma uthi wekufonela yaphi wekufonela efonini yakho obvious. Angithi uyasho ukuthi wathatha inamba elokuzini efonini endoda yakhe kungani wena manje uthi awukukhumbule kufonela? Mexakwazi indaba zakwakhe andaba ngenaphi ngoba mina ndinoma intando umntanami. Sizothi nifuna nendoda nakhe. All right. Okay awuthandana nendoda yakhe. Kulungile ngiyakuvumela. Sengithi ke mina akaza kufonele asikiyeke ukukufonela nje. Sanga ndafonelwa nguye. Sisama akazi umfonela. Naye ngamfonela kodwa. Mhlawumbe ukufana kwabantu mhlawumbe uyanifanisa mhlawumbe akumele nobandila. Hayi siswami yabo. Ufama bize lo muntu amfonela ngoba zangifonela. Kunzima ukuhamba indlela nomuntu ofana nawe dadewethu. Umuntu esho ukuthi wakufonela. Kodwa wena umphike phambi kwabantu bebuka ukuthi akaza kufonela. Yazi mase singicela silungise le party le. Yabo mase silungise le party le ngakuye kuhambe nokuhamba. Akaza kufonele lo sisi. Into zonidekisa ukuba ndihambe lapho uyekiselento ndizange wanifonela. Ndiyayisho lento ndizange wanifonela. Okay. Okokuqala kwanibona indoda yakhe uthi wanibona efonini. Ubani umuntu walo sisi? Igama lakhe uLuyanda. Okay. Baba ngane yakhe yena Luyanda. Nguye but. Uyena uLuyanda. Okay. Uyabona ukuthi lo sisi uyakwazi? Yeba umazi wena. Uyabona kodwa ukuthi uyakwazi? Iyandazi lendlela andazi ngayo. Mase ukakufonele pho yini ephikisayo ngoba uyazi wena uyefonela umuntu kaLuyanda. Wena ngani pho phi? Mhlambe ezicela ukufonela umuntu kaLuyanda, ecela ufonela umuntu indoda yakhe. Kanti wathini sisi mamfonela? Yabona nje, hayi. Wathi yena akayazi. Sisicela uzwane nelento. Wathi yena ngingazomjwayela kabi angikhulume nendoda yami ngiyeke yena phansi akazange. Kutheni ungathethi nayo ke vele indoda yakho ke? Thatha nayo, why ungathethi nayo ke? Angithi yabona ke bamfonela. Wakufonela. Anditshongo. Uthi wena wathi kusho wena yazi silenda ixabanisa ukuvuma nje ukuthi wafona Nkosi yami uma ukuthi wafona ayilwisi lonto uma ukuthi wafona yebo wafona makalungisa indaba zakhe nendoda yakhe. Okay uzozilungisa kodwa wakufonela ngithi azafonele mina indoda isuke ize kumo yetheni yena Nkosazana konke kulungile but wakufonela yena. Enifonelaphi? Anifonelwa nguwe mina sisi anikwazi nokwazi. Yabo ndinabantu emfamba banifonela nifonelwa nguye kutheni? Angithi wena kusho uthi yena bafethu yazi sister lento ngeke sizisise ndawo. Ngeke sisendawo lento le. Then ndiyeke ndigoduke. Akusikiye kugoduke. Mfethu wamfonela wakufonela usisi. Asingayibanga kakhulu ngicela uma ukuthi wakufonela. Ngiyazi mina ngiyapha wakufonela ngithi. Okay wanifonela ke. Okay. Why ethini kuwena sisimekufonela? Uthi andihluka nendoda yakhe. All right. Yini bangela ungamboni pho masimveza lapha? Bengamkhumbuli abantu banese emhlabeni. Wayefonela efonini akafonela ngevideo khona. So awumazi ngokumbona. Ndiyamazi ngongasekhaya. Okay.
Beningamkhumbuli kalonke obusitsho. Ngoku sendiyambona ke ngokuba lo muntu ndimqhelile, yabo. Nihlala ngandawonye lapha ku-Everelam No, ekhaya. emakhaya Yeah. Umxhosa sisi Ngigqibele semncane. lo umxhosa wena Cha. Mhlambe evakashile kanimazi. hayi wena musu ukusiconfuse sisi uyasiconfuse lo muntu akasiyo umxhosa angithi wena wase-Eastern Cape Yeah. umotho wangakini ushuthi wena umfanisayo phela Mhlambe ndiyamfanisa. Ndichilo mosiba andimazi ndiyamfanisa amahla amqhelile. okay it's okay wakufonela kodwa Yeah, one fonela. okay indoda yakhe wenza njani ngayo Siyathandana. Anti benifuna lonto? mana-ke sisi ufike la wena safike sakhuluma enye ilanguage nawe wena abantu abashithayo ubafuni Yeah, andibafuni. abashithela wena Wena ukuthi ushithele omunye umuntu right andichithi musi. Kwani ngicinga ndavuma musi. Senzothini? wait angithi wena usanda kungitshela ukuthi wena nomuntu wakho wena obaba wengane yakho Ndinaye nangoku. unesithembu kahle kahle Singatsho kanjalo cacile. siyazana sona isithembu sakho Sikho isidingo. sisikhona izinto yazi bafethu khona abantu mina vele bangiconfuse ungayihleka kanjani kodwa into enje noma ufuna ukuzutshelwe yimini ukuthi wrong wena uyiboni uyihleka ngoba wena ungayiboni ukuthi wrong lento esiyikhuluma Into wrong. okay nqaya akukho wrong sisi ukuthi unamadoda amabili ubaba wengane nomkhwenyane womuntu akukho wrong Yeah. Ku-right. Maqange. Ku-right Ozoqala ngokwakho. abhatele kuqala ekhaya. ubani Ndithi ngumaqange kalobhuti ozoqala abhatele kuqala ekhaya. uwenza njani Ukuyena ozowina mina kaloku. okay leyo ukuthi lo umkhwenyane wakho uthini ngayo Usevelile vele nje kuphela isto like sebeshadile. Mhlawumbe uzophela khona phe ekuveleni kokweni qha. Ayikho into eyihlekayo. Awunamahloni. Amahloni ontoni? Awunawo amahloni. Awantoni? Awunawo unhlobo amahloni. Ingane zami uthi senze njani? Ezabani kana Iy'ngane uyasho nawe zami uthi bazezakho. asenze njani? Imali Ngoki? yokudla lesendelwa wena yey'ngane usekwenziwe njani ngayo? Izinto ziyashoda. Wena fama uhlala phansi uzibuza bakutheni imali yakhe iphuma iya komunye umzi ukhona. Mina ngilwi nawe. Andilwi nawe nami. Mina into engicela ukuthi yeka phansi umyeni wami. Ingakho ngicela ukuthi cela uyeke Ungakuhlayela umphansi nomyeni wakho umxoxa mahluka. Sizibonga ingane endodeni yakhe ngoba uyayazi Inkinga bengisaba isidima sakhe. Mina bengithi lento soyilungisa kahle singamakhosikazi. Ingakho beze ngimcela ukuthi Isidima sami what about isidima sami ngonibizela laza lapha? Khanga usicinga isidima sami. Besengikhathela ungizwa nje yange singakufonela ngifuna silungise izinto wena uyangithuka uyangiblock ungenza yonke into. Kwakumele ngenze njani? Dithemba hlala phansi nendoda yakho uyibuza ba kutheni lento ikuchiyayo ihambe yobheka abanye abantu ngaphandle. Ngoba bekuthiwa khona kuwe ifana ba ayizanga kum. yazi sisikhona into ngicela ukulapha kuyona ke le nto ayishoyo uyazi umuntu wesilisa akafetshiswa noma akachithiswa ukuthi kunento wrong ngomunye umuntu wesifazane noma mhlambe yena njoba esethandana naye mhlambe khona into e-wrong ngawe noma khona into engcono kakhulu kuyena umuntu wesilisa ufetshiswa nje ukuthi mhlambe ufuna ukwanelisa imizwa yakhe not ukuthi khona into e-wrong ngawe ungazi udidiswe ile nto ayisho ukuthi kunento e-wrong ngawe khona into e-wrong ngawe ayikho into yena kahle kahle ufuna uzizwe lo kahle kahle ngendlela akhuluma ngayo uyeza into engisho Yebo ngiyakuthi noma ungenzeka bhuti ukuthi mhlawumbe umkhonyana nami weyidlalela efuna ukubona Imali iphuma kanjani phoma edlala? Ngadlalwa imali. Angithi phela weyidlala. Imali iza kanjani kum kanti uyadlala? ukunika malini mhlambe mekuthiwa ukunikeza imali Yo imali eseqidi futhi. Imali njengemali. Mina ndiyakwazi ukufumana i5000 ngenyanga nje. Ungonakalanga nto. Khona into wrong ngawe sisi. mana ngibuze angithi uyazi ukuthi lo muntu unezingane uyazi ukuthi bazama kwakho umndeni ukuzoma phambi kwakho be proud uthi umyeni wakhe lo wakha naye umuzi umnikeza 5000 ukubona kuyinto ezokwakha noma ezobhidliza Kuba abhidliza umzi wakhe. Uyabona masiba lo uvela ubhidlikile. So that's why eza ngapha kum ezokwakha ngapha kum. Yabo? Ubona ba lo awukho indaba ya ikho into wrong ngaye makazihlale phansi sisina umzimba wakhe. efana naleya usisa nayo Hayi. awukazi ube nayo ngiyakufisela sisengathi ukaba nayo Hayi bobhuto. yes ngiyakufisela because awu understand ngoba yenzeka kuyena Kahle. mhlambe mzukwane sekuthiwa ngami kahle kahle. no mhlambe mhla sekuthiwa yenzeka kuwena ngabe uyi-understanda kangcono uyabona umuntu uma ngabe sethathile igqathu lokuthi uthatha umfazi usuka obunye umuntu wesifazane oqhamuka eceleni sezoba isithiyo salento eyakhiwayo njoba sowukhona
so isithiyo salento abayakhayo because labantu laba abaningane not ingane izingane awuzizelanga yebo siyavuma but for the fact ukuthi unomuntu and uyazi ukuthi unomuntu ukuza kwakho entweni kuyena kuzophazamisa into yabo if amande nathini fana ngaba uvumanga kanti wena unawo lento ya no wonke umuntu okushela wena uthi yebo kuyena mos lento yachaza yena nami yangichaza ndithini ke ngoba ubaba wengane yakho naye nawe usakuchaza usenaye futhi lento yakhe ikhombisa ukuba great because ubafuna bonke labantu ekugcineni kosuku yena ufuna yena yedwa lo muntu ubafuna bonke kungani wena ungaqhubeki nawe nobaba wengane because ubaba wengane zakhe naye kungani wena ungaqhubeki nobaba wengane yakho umiyeke lo yini ungaqhubeki nobaba wengane yakho sikhona isizathu ingxaki nani sangathi lula lento nami ndizamile ukuhlukana naye lo muntu ndizamile ndimxelela uba unomfazi wakho masihlukane ndiqhubeke notata womntanami naye yini inkinga esihlukana mhlawumbe iveki ibe yi-1 aphinda abuyele kum andicenge mebuyela wena yini indaba ungadisappearishi mani ungabi khona uhambe ndiyephi ke sengisholo ukuthi ushintshe inamba mhlawumbe noma umblock noma wenza something like that sorry ngeke ngishintshe impilo yami ngenxa yakhe ndiyazama nami ukumdistance athi uyafona ndingamnaki angithi uyabuyela kuyena nawe mayithi buya uyabuya angithi still ukubuya kwakho kusezobhidliza lo muzi kade ubaleke ukubhidliza still usazobhidliza kaloku bhuti wami ndiyamthanda laa mntu ubaba wengane yakho uthanda ubani mawuthanda lwa muntu ndiyamthanda nobaba wengane yakho futhi nawe uyamthanda angithi uyayibona nawe ukuthi inokuba great ndiyazama nami wesi siswami usisi lo uyakucela uyakuncenga yabona ukuthi ukuzehlisa isithunzi kwayona lento ayenzayo but uyayenza because ufuna ukuthi uye kumyeni wakhe because ubona ikusasa yena ubona umuzi ubona ukwakha ngoba khona nanezingane ekugcineni kosuku zizohlukumezeka kuyona yonke lento kodwa umyeni kumthembisa ngomyeka nje ubukhona bakho buhlukumeza abantu abaningi musu ukubheka lo wesifazane kuphela but nezingane ziyahlukumezeka nekusasa ebeliplaniwe liyahliphizeka because wena ukhona ushevu kuyona yonke lento le yini ungaqhubeki nobaba wengane yakho ngoba uthi ubaba wengane yakho akakuchitheli ni happy and right why ungaqhubeki naye oyena chef indoda ngoba ithi mayifika kum ithi iyandithanda and izomyeka ndithini ke mina ngiyavuma indoda ironge sisi ngoba iyazi ukuthi inomfazi and ithembisa ngoba izomyeka yeah zethu zenze njani zona mayingeka andiyazi kaloku zezakho nje na wena indaba ungayicabangeli ingane zethu njengoba nawe unengane ingane azingendawo la ayenze lento yenzayo kwenu uzothini ingane azingendawo lapha siswami ziyangena ingane ayisasitholi nesikhathi ukuhlala nobaba wazo ubaba wazo uhlezi ebusy angilwi na kodwa ngiyacela ukuthi lento ngicela uyiyeke ngiyakuncenga siswami iyeke lento iyeke yebo impela imali uyayithola kodwa nakhona mawucabanga asikho isililo ngale ekhaya ayikho imali eshodayo njengoba ujabula ukuthi wena unika u5000 ngaba senze okunye thina la emndenini wethu ngiyakucela sisiyeke okungcono ke mhlambe mina ngizokunika le mali akunika yona njalo ngenyanga sizicela uphinde uchaze nje abantu ungichazela lapha namalana nezithombe nani wena uyangazi musu ukuthi awungazi uyangazi mina ngayibona izithombe efonini omyeni wami ithombe enyantisikazi ithombe zeni ngeke ngisachaza nokuthi nani njani kodwa wena uyazazi ithombe oyisendela umyeni wami nijabula ukuthi ubusomkhumbule kanjani awusazi ukuthi uzobuya umbone nini uyamkhumbula awukahle lothi siyambona unenhliziyo enhle mangathiwa akathatha lezo yithombe lezo eyivezela umphakathi kungenzakalani ngempilo yakho ngoba wena uyasenda not even go viewers mhlawumbe khona into ekuthiwa thanda umuntu abone ekucime usenda nje umgangela uyabo usenda umgangela and ngiyaxolisa unazi ithombe noma ufuna ukukhombisa ukuthi unazo nasikho isidingo bhuti unazi ithombe zakho uhlubulile uze ungaqoke lutho kubi ngoba lapha kuleza ithombe mina ngoba ngizibonile kuze kuvele ngisho ikhanda kuze kuvele ngisho ubuso yes awumosha ivideo usuka ekhanda uya phansi obvious
vele wawufuna ukugxila endaweni eyodwa esithelweni but egcineni kosuku iyakuveza ubaba ungane khakazi ngalonto leyo and kuyona same video le uzubize negama lomuntu omsendelayo if ungake kwenzeke lento ipost mhlawumbe ko Facebook noma ipost wephi ungaphatheka kanjani Ndiyalibona iphutha lam. awuliboni senze izilima Hayi ndiyalibona bhuti. awuliboni awukhombisi nje awubona kanje umuntu olibonayo Nami ndingumntu kalo ndinemizwa. imizwa yakho phela bayisebenze kubaba wengane yakho uNkulunkulu wami imizwa yani unobaba wengane nje awusamfuni baba wengane yakho nayi TV uvela uzoyibukela isho umtshela ukuthi awusamfuni ukuthi awusamfuni Yebo ayi angendawo umntana mapha akangendawo so ngicela singamfaki Ubani ongena ndimoshela into engekho ngekhona singimoshele into ekhona ngengekho ne engekho yile yabo 5000 nama video unqunu besizidlalela kaloko besizidlalela bodlala ngomzimba wakho bengadlali ngomzimba wami ubaba wengane yakho wazi ukuthi ulala nawe yedwa kodwa wena ulala nomunye umuntu olala naye umuntu onomfazi nina nizobe nivezela sikhulume lento saze safika ngisho naseyifweni ezikhona ukuthi ungasuka nesinye isifo lapha kulowa muntu uhambe naso komunye umuntu saye savumelana nawe uyixoku wena umuntu onamanga usiqambela amanga ixoki nini ngoba nifuna unixolisa umntu omntanami ngoku anti nithi nizoyiveza eTV lento nifuna unixolisa umntu omntanami nizomondla cacile lo mntwana asoyibona ndizomnika nelo mntwana imondla semncinci gqitha umntana bangabi natata yakhe nizomondla nina right sis the right wow ngoba ndaba ndifuna nikwelapha awazi ufuna nda andazi okay ngoba afuna nditshila uba ndiyaxolisa kusisi ndizozama ukuyiyeka loo ndoda yakhe kodwa maqala athi nendoda yakhe naqala mazama athi nendoda yakhe ivala izipho indoda yakhe hlezi uvulela uzipho nje cacile kaloku okay siswami ngiphatheka kabi ngoba umfowethu akekho la uthe uyasebenza kungiphatha kabi ukuthi akekho and nawe uyafuna ukuthi ukukhulunywe naye ngoba egcineni kosuku singaxabana nentombazana kodwa egcineni kosuku umnyombo usuka emntwini wesilisa kuuyena owaba nomcabango wokuqala owakhoza yonke lento ngoba umcabango wokuqala iwona oyinkinga ngiyayibona yonke eminye imicabango but umcabango wokuqala noma indlela abuka ngayo ngaloko azabona ukuthi kufanele abe intombi yakhe iyona uyena futhi olandela ithina abantu besilisa silandela abantu besifazana so naye unesandla kuyona yonke lento le kubhlungu ngoba kushayeka wena ongenzanga lutho uyangithola but lilonke ukhulumile nomyeni wakho ukuhlulila ngithi wakhuluma naye wakuhlula sikhulumile naye nathi namhlanje asazi noma uzohlula yini mfowethu uma ukuthi uyayibuka le show umkakho lo uyakuthanda ukhathazekile wamthembisa izithembiso wamthembisa zona imele musu kumhlukumeza ungathini uyena mangathi ubukela ngingasho ukuthi ngiyabe ngicela noma ngabe kuthiwa sekukanjani azame noma mhlawumbe amblock usisi nosisi naye bengifise ngathi angamblock amangenze kusisashintshe kwanamba ngeke ngisho ukuthi angasuka endaweni ngoba phela ngabanzima kodwa nje mengase mhlawumbe bablockane bazame nje ukuthi bangasatholana mhlawumbe ngangcono singawazi nathi ukuthi sibuye siqale phansi sibe happy family le kade siyona nasekuqaleni ngiyazi vele ukuthi kuzoba nzima ngoba besebeshare izinto eziningi kakhulu kodwa nje mengase bancenge kancane nosisi akwazi ukuthi ayizwe lento lobuhlungu engibuzwayo njengoba naye ewunkosikazi naye ngelinye ilanga ongase kwenzeke lokho ingakho bengicela ukuthi mengase sisebenzisana nosisi lento le ingagcina seyiphelile yeah and sisokunye ekumele ucabange ukuthi ma kuqala manje ungakushada ukuhlukumezeka uzibuza ukuthi uhambo lwenu lizoba kanjani maqhutshwa kuya phambili
Angisho ukuthi thatha isinqumo sokumiyeka, but nawe kumele uzicabangele, kumele uzibeke phambili ngaso sonke isikhathi njengomuntu wesifazane. Ucabangele izingane zakho, ucabangele wena uqobo. Akekho umuntu odeserve ukuphathwa kabi, wonke umuntu kumele ejabule, and ukujabula kwakho kulele kuwena ukuthi wena uzixhumanisa nobani abazokwenza ukuthi ujabule. Abantu abahluleka ukwenza ukuthi ujabule uyaqhela eduze kwabo. Siyezwana sisi? Yebo bhuti, ngiyabuzwa. Use-early kakhulu umntaka usemncane, usengenzeka noma yini. You understand? Yebo bhuti. Igama leshow uyi mina, ngani igama le TV uhlanga ngamedia. Siyabonga kakhulu. Siphinde sibonane futhi ishow ilandela. Ake siyihlahlela lapha ngasekugcineni. Bafethu. Lento le yokuchitha iphazamisa izinto eziningi kakhulu. Iphazamisa izinto eziningi kakhulu. Uyabona njengamanje ukuthi usisi unomuntu wakhe, ubaba wengane yakhe, omunye unomkhwenyane wakhe. Manje umkhwenyane kahle ubaba wengane yalo asimazi uhamba lapha la hamba khona, yabo, ozobuya nesifa afika sithele kule ntombazane, le ntombazane isithatha isithele kumkhwenyane walo, umkhwenyane walo wasithatha usithela, yabo, ichain lento ebhedayo nje, yabo, izifo ezingena sidingo. Ngoba sosithathile isinqumo sokuthi ukhetha ukuba umkhwenyane womuntu, sala sokuba umkhwenyane womuntu ukhohlwe ezinye izinto. Ukuze nje ube neshow ukuthi umndeni wakho safe, wena kahle umvikeli. Musu kuba umvikeli obulalela umephephetha. Ngoba uma ubulala umuphephetha ubulala abantu kodwa bazi. Ngoba emehlweni abo ubukeka omunye umuntu nezenzo zakho zomunye umuntu, but ngale ngasese kunezinto zenzayo. Kushuthi ngokuvela phambi kwabo uyilento engathi right, uyaluma uyaphephetha ngaleso sikhathi, so uyaluma lapha eceleni. Ubhlungu ababuzwa kakhulu, kodwa ekugcineni kosuku ubhlungu ozoza nabo ubhlungu obuyophuma nesidumbu ekhaya. Ziningi kakhulu izinto ekusafanele siyibhasobhe. Baningi oJezebeli la ngaphandle, baningi ngendlela esimangaliso. Abanye abantu bazazi ukuthi bayimasoka kanti abawona masoka abathandela imali. Abanye abantu nje bazi ukuthi hayi mina ngithola nombayi ngimfuna because of imali. You understand? Because of imali. Abantu besifazane iningi labo, not bonke, bangenza noma yini ngenxa yemali. Bakhona nabesilisa bangenza noma yini ngenxa yemali. Asiyivikeleni imindeni yethu. Asibeni neqiniso ebantwini esithandana nabo. Akukho engingakusho mhlambe okungaba ijika mhlambe kuzwakala ngenye indlela esa rhyme noma enjani, iqiniso nje limsulu. Asibeni neqiniso ebantwini esithandana nabo. Asiyivikeleni imindeni yethu. Umndeni ungangaze kushadwe, but once kwazalwa kwaba nengane, umndeni ingane, umama, ubaba, umndeni lo so umndeni uphelele. Sekubona ukuthi uyashada nani wakho umuzi, but umndeni lo. Sibheke into ezosilimazela imindeni yethu. Asibonane next week. Angikubingelele mbukeli wohlanga media, kanti ke uhlanga media Gauteng luhlela iGet Together ezobe ingomhla ka27 June 2026. Indawo ise Fourways eMonte Cassino Billy G. Isikhathi 11 o'clock kuze kushaye u2 ntambama. Kanti dress code yakhona ublack. Ngicabanga ukuthi ke icontribution yakhona ilapha ku 310 rand wonke umuntu, kwabancane kusuka ku 10 years kuya ku 18 years 100 rand, kodakalana bangaphansi kweminyaka e9 years bakhipha u50 rand. Kanti for more details ungakwazi contact uMacingwana 078 735 1727 kanye noMandisa 063 473 6006 noma u082 378 3662. Ngabe kunjani ukuthembeka kwakho kubantu ophila nabo na? Ungazipha bani kusuka ku1 kuya ku10? Ebo